Hayi ngaseva esontweni la kababa nomama iminyaka kodwa bengasindiswanga. Uyabona like uma ungumntwana okhulele esontweni ujwayele ukwenza izinto ngenjwayelo. Yenziwa kanje, yenziwa kanje ya. Wenza ngenjwayelo. And sometimes ukuthi phela uyaforced ukuthi uhlala under one roof, so you have to obey ngithi ama rules. Yes, true. So kuba nesikhathi lapho ngaphuma khona sengiyi teenager. Abobhuti bona basala la eJoburg. Okay. So thina amantombazana siyi3 sahamba nobaba eMaputo. And then sathi masiqala ukuphuma esandleni sabazali. Sathi yo manje ifreedom. Uyabona. So akusenamzali la eduze. So ngazenzela noma yini usaphoqeleka ukuya esontweni. Ngoba most of the time mase isikhathi sokukhoza uke wabona uma ungasindiswanga awu-enjoy lento. Uvela uthi sebaqalile mabathi asithandazeni. Ayish sebaqalile ngizothandaza ngithini. Uyabo. So ngarebela ngashada. Ngathi mangiqeda ukushada waqala lapho ke inkathazo enkulu. Kahle before ngizoshada ngiye ngabaleka ekhaya ngithi mina ngisafuna ukushada and lo muntu sekalobolile. Yabo ngifuna ukuthini bengiyi-headache vele. Even nabazalwane bebakhonza khona ebandleni kababa bavele bathi hey umfundisi ushumayela ivangeli uphila lona mara umntana wakhe hayi umntana wakho uyi-headache. Abanye baze bangibuze mara why wenza kasoko ubaba wakho ukuthanda kangaka wena. Mina nobaba sizalwe ngelanga eli1 ngezi-23 March. Wow. So sishare i-birthday. Yabo so bengile enhliziyo nje kababa. So ngaseva yazi ngiseve for how long? Since ngazalwa until 36 years ngingamazi uNkulunkulu. Ngenza izinto nje ngoba ngenjwayelo. Yeah, ngenjwayelo. Ngizidlela izono ngithi ezilonga abazalwane bangangiboni. And then abazali bami bangikhulekela. Before ngizobuyela kuNkulunkulu ngiye nge-13 years ngamukela uJesu vele. Ngabhabhadiswa. And then ngase ngiyabackslide obviously. Kodwa ngithe mangibuyela kuNkulunkulu izinto zashintsha. Ngingakabuyelanga kuNkulunkulu ne ngo-2015 ngadivorce. Mangidivorce izinto vele bezingahambi kahle because umuntu bengishade naye wangifaka ezinyangeni. Ngaqala ngihamba izinyanga. Izinto abazali bami bangazihambi. Abazali bami bangifundisanga lento ngenxa